Sikumema simabada kukho singakwenza ngaphandle kwakho sonina nini qhubekele kuwe Nkosi yamakhosi. You are the first and the last. Banathi ke simabada xa siqala izwi lakho simabada sitsho izwi esilithunywe nguwe Nkosi yamakhosi nangunyana kuba womphambi kwakho mthumile Nkosi yamakhosi uba siphile izwi ngobusuku banamhlanje mambathise Nkosi yamakhosi ngomlilo osezulwini thoba amandla akho Nkosi yamakhosi phezu kwakhe kuzele Nkosi yamakhosi kukho konke bawami okubi in the name of Jesus Christ. Vula ke bawami nathi inhliziyo nengqondo zethu bawami zilamkele izwi lakho ingene Nkosi yamakhosi lisifundise nathi in the name of Jesus Christ. Nkosi sinabadi Nkosi ngokuzalisa in the mighty name of Jesus Christ Lord we pray. Amen. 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 Sithathele ithuba sibongelele egameni lenkosi uJesu. Sibonge ukuphinda sihlangane namhlanje kuyi-Tuesday. Hallelujah. Amen. Ukuze sizokhuleka. Amen. Nami ukuthi ke sishare izwi likaNkulunkulu. Amen. Ngiyacabanga ukuthi ngafisa ukuqala ngale announcement esesinayo ukuthi sizobe sise KZN. Kunabazalwane kufanele siyobabhapathisa e-KZN nge-25. Sa next month. Hallelujah. Amen. Siyake e-KZN as that is close to between Pietermaritzburg and Durban, close to Durban. Injalo indaba. Hallelujah. Bathi kuselokhuze yini Botha Hill. Yeah. Botha Hill or Botha Hill, something like that. Amen. Abazalwane abaningi abafisa ukuthi babe khona ngoba kukhona abanye abafuna ukuhamba nje nathi abasikhaphayo abaya nathi eKZN. Amen. Especially kabangena transport but abafisayo ukuya sithena nje siza banethuba lokuthi mabebhalisile sibazi ukuze kuzo-arrangeka ngendlela ekahle. Amen. Bese kuthi ke abakuzo lezo ndawo kabanye ngoba khona abanokusifonela bacelayo ukuthi bafisa ukwazi ukuthi babhaphathiselwa kuphi. Ama-details wakhona cishe bazocontacta umama Mambuli egameni lenkosi uJesu. Ifoni yakhe ke ithi 081 669 8482. Yiwo amafoni number bazothola khona ama-details kuye. Amen. 081 669 8482. Ama-details bazowathola lapho abadinga ukuba khona.
Haleluya. Njengoba bebaningi abasitshelayo abakhona eKZN, Durban bayasitshela bafonele nje namhlanje kuba ufuna bawu4, bawu3 bathi bafuna ukwazi. Amen. So ke siyabonga uNkulunkulu, sicela ukuthi sikhulekeni bazalwane ukuthi kube successful, kuphumelele, kwenzeke intando kaNkulunkulu ngoba esikhathini esikuso kula kungenelela kakhulu uSathane. Haleluya. Kodwa ke sifisa ukumazisa naye la khona ukuthi ngeke alunge, wahluleka esiphambanweni. Amen. Alekathi kusesiphambanweni nje kwakwehluleka. Amen. Wawazama amaqhinga uSathane. Sozalunga. Wawazama wonke amaqhinga. Amen. Ukuthi anqobe inkosi. Anqobe uNkulunkulu kodwa yena udalwe ubi. Uyawathatha uSathane amajama. That is why masindisa ufuna ukusibuyisela emuva. Yes. Avuse nabafundisi bakhe abazosibuyisela emuva. Akisho ke kakushumayela umlayezo kaIsrayeli. Ukuthi uIsrayeli kwathi ehamba endleleni kwakwazi ukuthi uIsrayeli wahlangana. Angisho bekuyingcube evalela. Bekuhlangana emaphunya lapha eEgypt. Wathi uIsrayeli wathi no. Sebejikela uMoses. Bafuna bayimisela amadoda, bathi sifuna ukumisa amadoda azosibuyisela emuva. Amen. Haleluya. uSathane uyawavusa amadoda. Ocabanga ukuthi wena akusaphambili kanti akusemuva. Akubuyisele emuva, sewukholwa. Uzibona uyikholwa elilungu ngoba usukuholwa ngamadoda, akubuyisele emuva. Ukhishiwe eEgypt wona akubuyisela khona. Amen. Agcwele umhlaba wonke. Ayashumayela kodwa babuyisela kuphi? Amen. Ngoba lelikholo afanele lilungiswe la endleleni. Lilungisela ukuyongena, awukwazi ukungena ungalungile eKhanani. Uzasuka wehlulwe ngabantu baseKhanani. Bakufundisa ukukhonza ithixo nezithombe. Jesus. Manje kunamadoda umsebenzi wawo ubuyisela abantu emuva. Sithi sibashumayeza ukuthi kuyiwe ezulwini la. Kwenza ngobungcwele bona bathi kuyiwe emuva. Abuyisela abantu emuva. Amen. So manje ke lithi iBhayibheli wathi uIsrayeli sibisela amadoda asikhathi induna la. Esizosibuyisela kuphi? Emuva. Jesus. Awukukhona induna ebuyisela abantu emuva. Amen. Besibhekene nesithala. Akancane ukungena phakathi kwengcube evane. Avusa wakhe amadoda. Kodwa wasa abantu phambili ababasa kuphi? Ababuyisela la bekhishwe khona. Kune reason yokukhishwa. Ukhishwe ukuthi uyangena. Kodwa futhi ngengasho ukuthi ku place of preparation. Hallelujah. Amen. So guys, sizoshumayela umlayezo wesikhathi. Amen. Fear not. Amen. Hallelujah. Amen. Singakangena endabeni yethu. Ungene nami lapha kuSamuel chapter number 2. Verse number 12. Ngiyafuna no verse number 22. Siyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Abantwana bakaNkulunkulu. Yabona lo mlayezo ukubuyisela abantu emuva kufanele sibe nesikhathi sawo. Amen. Sike singene sijule kuwo. Yes. Sikhuluma ngohlobo labantu olubuyisela abantu emuva. Amen. Amen. Luthi liyashumayela lo kodwa libuyisela abantu. Amen. Lubadlisa izinto uNkulunkulu abasuse kuzo. Amen. Amen. Funda la. That's Samuel chapter number 2. Verse number 12. Yes. Isihloko sakhona sithi ububi bamadodana kaEli. Uyabona la kunenkinga la. Ububi bamadodana. uEli umpriest. Kodwa amadodana amabi. Yes. Amen. Amen. uEli yini? Umpriest omkhulu. Kodwa amadodana njani? Mabi. Awufunde la. Amen. Verse 12. Uthi amadodana kaEli ayenjengabantu ababi. Ayengamazi uJehova. Uyabona umuntu ongamazi
awamazi uJehova noma ngageza ngahlobo lwensipho ekhona emhlabeni kodwa uhlala mubi ngoba kamazi uJehova. Awu amen. Umuntu noma ngaze shumayele kodwa maye ngamazi uJehova eshumayela ngaye usuka bemubi eseshumayela ngoba kamazi uJehova. Awu amen. Amadodana kaEli lithi iBhayibheli ayengabantu ababi. Ayengamazi. Umuntu ongamazi uJehova uba mubi. Haleluya. Ukungamazi uJehova uba mubi. Awu amen. Ngoba uJehova uziswa umuntu owazana naye. Amen. Awu amen. Mawazana noJehova uba umuntu omuhle kuJehova. Ngoba uyamazi uJehova. Manje iBhayibheli amadodana kaEli ayemabi, ayengabantu ababi. Babengamazi uJehova. Hayi ungaphila emhlabeni kaJehova ungamazi uJehova ngoba uzoba mubi. Awu amen. Amen. Ayenzani lamadodana ufunde kancane. Amadodana kaEli ayengabantu ababi, ayengamazi uJehova. Yes. Kwakungekho umthetho wabapristi Kwakunomthetho. ukuba nxa umuntu enikela ngomhlatshelo kufike inceku yompristi, inyama isabila, iphethe ngesandla igwegwe emazinyo mathathu. Asikuye kuzosithathela isikhathi. Ihlabe ngayo verse number 22. 22. Yes. Verse 22. Uthi uEli wayesemdala kakhulu. Wezwa konke amadodana akhe akwenza kuIsrayeli wonke nokuthi ayelala nabesifazane abebekhonza ngasesangweni kwetende lokuhlangana. Uyabona ukuthi labantu babi lapha. Uyabona amadodana kaEli mabi kangakanani? uEli sekagugile mdala. Awu amen. Amadodana akhe aphambanisa izinto. Lithi iBhayibheli ayelala nabesifazane egeyithini lasethempelini. La khonzwa khona uNkulunkulu. Haleluya. Mabi lamadodana awamazi uNkulunkulu. Uyabona umuntu ongamazi uNkulunkulu wenza noma yini. Uthole abandlene eJordan nabo bonke abomama balele ngoba kamazi uNkulunkulu. Ma umuntu engamazi uNkulunkulu wenza noma yini. Ivangeli ukuthi uyashumayela limvimbi ungenzi isono ngoba kamazi uNkulunkulu. Oh amen. Isono sidliwa ngefork and knife ma ungamazi uNkulunkulu. Awusaboni noma sendaweni engcwele ulala namakhosikazi khona la. Lithi iBhayibheli ayengabantu ababo amadodana kabani? Ngoba ayengamazi uNkulunkulu ayelala nabesifazane ethempelini. Into eyenzakala nabafazane abamazi uNkulunkulu. Oh amen. Mawazi uNkulunkulu isono uyasibaleka. Amen. That is why nabafundisi banamhlanje bajola baze beqhubeke. Bathi balusile badla khona la. Ubona abantu bayaqhula nakathi ngabafazi babo. Emabaye badle uNkulunkulu endlini kaThixo sekunama girlfriend nama boyfriend nabafundisi bakhona. Inkinga bamazi uNkulunkulu. Ngoba uma ungenawo uNkulunkulu wenza noma yini. Ayinto into evimbelayo ukuthi ukwazi ukubaleka isono. Amen. Hawu amen. Madodana kaEli ayengabantu ababi. Abengamazi uNkulunkulu. Kodwa uEli bekuwumpriest. Hawu amen. Ukuthi uzalwa umpriest akusho ukuthi uzosindiswa. Ngoba kuba isinqumo sithathayo wena. That is why amabandla namhlanje makungafa ileader lakhona kuthatha amadodana. Ayengamazi uNkulunkulu. Oh amen. Thatha amadodana akhona aqhubeka wamazi uNkulunkulu. Ungathatha into ehlazo uzayibeka epulpitini kaThixo. Engazani noNkulunkulu. Besivulela kube yifreeway yomjolo le. Kuvulelwa zonke izinto engafuneki la ebandleni. Ngoba lo take over kamazi uNkulunkulu. Oh amen. Angisho baningi bayashumayela la emhlabeni. Kodwa inkinga bamazi uNkulunkulu. Benza noma yini ngasoyi befake yonke into emabandleni ngoba bamazi uNkulunkulu. Bangcolisa ithempeli likaNkulunkulu. Amen. Madodana kaEli ayengabantu ababi. Umuntu ongamazi uNkulunkulu mubi.
Haleluya. Noma ngagqoka kahle mubi. Noma ngabana amamiliyoni mubi. Noma ngadrive imoto enkulu mubi. Akamazi uNkulunkulu. Noma ngahlala kuma-double stone mubi. Akamazi uNkulunkulu. Haleluya. Ukuba rich akumenzi umuntu azane noNkulunkulu. Ukuba nemali akumenzi umuntu azane noNkulunkulu. Noma umuntu angaba namabhizinisi zonke agcwele umhlaba akumenzi umuntu azane noNkulunkulu. Haleluya. Umuntu mayengazani noNkulunkulu uba mubi. Haleluya. Abanye babi sebeshumayela ngoba baphambanisa indlela kaNkulunkulu. Oh haleluya. Bathatha ngoba right bakuletha kuleft kuyaphambana. Abamazi uNkulunkulu. Bayafana namadodana kaEli. Anethi iBhayibheli ayelana nabafazi endlini kaThixo. Intenze balale nabafazi abamazi uNkulunkulu. Haleluya. Ubone mabadlala igcwele yonke lento inkinga abamazi uNkulunkulu. Amen. Bafaka ama-oil njena ebandleni abamazi uNkulunkulu. Haleluya. Baphendula ivangeli kaNkulunkulu balenza kube ngena abamazi uNkulunkulu. Oh haleluya. Oh haleluya. Gcwele amakhandlela alayite emabandleni abamazi uNkulunkulu. Amen. Kuney'tulo ezinhle ey'bekwa la ey'bekela abafundisi inkinga abamazi uNkulunkulu. Haleluya. Bagijime bayothwala bathwalele ukuthi badle khona abamazi uNkulunkulu. Bayafana namadodana kaEli. Ngoba ayelana nakusho ukuthi ayesebenza ethempelini namadodana. Ayesebenza endlini kaThixo kodwa engamazi uNkulunkulu. Ngoba bakhona abantu bayasebenza endlini kaThixo kodwa bamazi uNkulunkulu. Haleluya. Madodana kaEli ayemabi. Ayengamazi uNkulunkulu. Umuntu angamazi uNkulunkulu wenza noma yini. Haleluya. Hayi amen. Yalo sabe gijimisa imali phambili. Ngoba abamazi uNkulunkulu. Amadoda angamazi uNkulunkulu enza noma yini noma kanjani ashintshe indlela kaNkulunkulu. Enze kube ngale ndlela bona abafuna ngayo. Abamazi uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Madodana kaEli hayi ngabantu ababi. Babengamazi uNkulunkulu. Balale nabafazi ethempelini ngoba bamazi uNkulunkulu. Amen. Bayitshole babuye bazoworship abamazi uNkulunkulu. Haleluya. Bahambe bezizinto ezingcolile ngaphandle babuye bazokhonza uNkulunkulu ethempelini laNkulunkulu. Amadodana kaEli ngabantu ababi. Bamazi uNkulunkulu. Haleluya. Awufunde angikho kakhulu la. Ngiyandlula kahle kahle. Eli wayesemdala kakhulu. Wezwa konke amadodana akhe akwenzayo ku-Israyeli wonke. Nokuthi ayelala nabesifazane abebakhonza ngasemnyango wetende lokuhlangana. Wathi kuwo, nenzelani izinto ezinjalo na? Yes. Ngokuba ngiyezwa imisebenzi yenu emibi kubo bonke laba bantu. Uthi wena ngoba ngiyezwa umsebenzi wenu nathi sizwile imisebenzi yabantu abenza ukuba ethempelini kaThixo. Haleluya. Ukuthi endlini kaThixo benza ububi. Ekumele simkhuze emhlabeni. Kumele umhlaba uzwe ukuthi sizokhuza ububi obenziwe ethempelini likaNkulunkulu endlini engcwele. Sendlini engcwele la. Funda. Qethe. Hayi madodana ami, akusilo izwi elihle engilizwayo lenekwa ngabantu bakaJehova. Lenekwa ngabobani la? Abantu bakaJehova. Uyazi abantu bakaJehova bayakhala. Bathi yasisiholwa izimpuputhe la. Oh amen. Amen. Lana silithwa ngabantu abangazi la kiwa khona. Hawu bakhona esontweni. Ngoba bayalida abantu bengazi kodwa la kiwa khona. Basayibelida ngokwendlela yabo. Jesus. Oh amen. Ngoba la kiwa khona kanjani? Ukuthi indlela yobungcwele. Amen. And in the Bible, chapter 35 verse number 8, uthi kuyoba khona indlela nomendo. Angiyothiwa ngiyabangcwele. Ongcolileyo kuyikhamba la. Oh amen. Ngoba le indlela yobungcwele. Oh amen. Kuyoba khona indlela nomendo. Engiyothiwa
ngoba ngeyabangcwele ongcolileyo akayikhamba kuleyo ndlela yindlela yobungcwele lena. Hallelujah. Eish, funda. Uthi hayi madodana ami, akusilo izwi elihle engilizwayo lenekwa ngabantu bakaJehova. Akusilo izwi elinjani la elihle elinekwa ngabantu bakaJehova engilizwayo elinekwa ngabantu bakaJehova. Awufundele verse elandela ulizwe ukuthi lizothini. Elithule lo verse. Ona kumuntu. Uma umuntu ona kubani la? Kumuntu. Uyabona ukuthi kunzima la. Ungona kumuntu. Yeah. Kodwa wakwazi ukuthi ukhona umlamleli. Kodwa mawungona kuJehova ubani ozokulamlela. Yeah. Hallelujah. Amen. Funda. uNkulunkulu uyakumahlulela. Kepha uma umuntu ona kuJehova uyakulalulelwa ngubani na? Abantu mabona kuJehova bayolamlela ubani? Jesus. Ngoba badelela uJehova babenza lezi zinto ethempelini lobungcwele endlini yobungcwele endlini kaThixo. Uthi lana umuntu ona kumuntu khona uNkulunkulu. Amen. Kodwa umuntu mayengona kuNkulunkulu uyalamlela ubani? Amen. Ngoba uJehova uphosana esogweni nje. Uyalanyulelwa ubani? Yes. Ngoba uSibakade uphosana echimini lomlilo. Ubani ongalamlela umuntu? Jesus. Hayi umuntu engona kumuntu. Kodwa hayi kuJehova bazalwane singoni kuJehova. Amen. Asone ebantwini hayi kuSibakade. Ngoba kuSibakade akekho yasilamulela. Abantu bashintshe ivangeli likaThixo balenza kwaba yinto yabo. Bona kuSibakade. Hallelujah. Awuye lapha kuCorinthians chapter number 11. Hallelujah. Amen. Chapter number 11. Verse 1. Funda. First or second? Second. First Corinthians chapter 11. Second Corinthians chapter 11 from verse 1. Isihloko sakhona sithi ukuziphendulela kukaPawulu ngomsebenzi wakhe nangezinhlupheko ezamvelela ekushumayeleni kwakhe. Inhlupheko ezenzani? Ezamvelela. Akusho ukuthi mawukhona fanele uma zibehlele inhlupheko lapho. Nawe fanele uyilindele kulesikhathi. Hayi amen. Asizukhamba ku red carpet. Amen. Sizo siyofika ezulwini. Amen. Ngoba sibhekene ne-enemy la. Awu amen. Akusimnandi ukulahlekelana noNkulunkulu. Jesus. Akusimnandi ukuphanishwa uNkulunkulu. Amen. Akusimnandi ukuxoshwa uNkulunkulu ezulwini. Amen. Akekho usathanda relax exoshiwe. Azi kahle vele ukuthi esogwini. So ufuna ukuhamba nabaningi. Amen. Hayi amen. Amen. Including abade beshumayela. Jesus. Amen. Oh hallelujah. Amen. Ucabanga ukuthi akarelaxa. Akasoze. Angisho refa obani aninigma azazeli nabo Rafael bakwateli. Amen. Bakwatela ukuthi uSathane wabadukisa ezulwini. Awu amen. Amen. Naye ukwatela ukuthi waxoshwe ezulwini. Amen. Uyayazi punishment kaNkulunkulu. Uyayazi anger kaSibakade. Amen. Uyalazi ulaka likaSibakade. That is why edala ngabantu emhlabeni. Oh amen. Enza sure ukuthi mabalahlekelana noNkulunkulu njengaye forever. Hey bawo. Manje lo Paul ephendulela inhlupheko zivelela uPaul. Uyangichaza uPaul. Yes. Ukube besoke sibe nesikhathi sesifunde lapha kubani konje? Philip. Hayi, yeke ungayifundi. La sikafundi la. Sike sichaza indaba kaPaul ukuthi uPaul wayesekwelinye izinga. Leli zinga limthole esakhuluma ngencwadi yezenzo. Amen. Amen. Ethi sewukhetha ukufa ngenxa yevangeli. Amen. Uyabona bangakafiki kuleso stage. Awu amen. Amen. Kusho ukuthi awukamazi umkhonzayo. Uyabona uPaul kune stage la athi sengikhethe konke, ngikhethe ukufa kunokuphila. Amen.
ngenxa yevangeli. Amen. Hayi ukuthi ufele into, ufele ivangeli. Oh, amen. Fanele ufika ku maturity stage la ungakhetha ukufa, sewufele ivangeli. Hallelujah. Ngalenye izinga likampostoli Paul, ngiyamezwa nje bake bazama ukumkhuluma ubona, uyabona lo muntu usesewunana akamazi uPaul. Bathi bayakhuluma uPaul bammisquote, bammisinterpret uPaul. Ubone nje ukuthi labafundi sebomdlalo laba, abafana namadodana kaEli. Awu amen. Bathi bayashumayela kanti bafana namadodana kabani? Awu amen, basadlala ethempelini likaNkulunkulu, badlala endaweni engcwele. Awu amen. Awu hallelujah. So uPaul ke unestage akhuphuka kuzo la esazi khona ukuthi ivangeli liyinzuzo kuye. Amen. Athi konke okunye ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Kusho ukuthi fanele umazi ezingeni likalokukhulu. Hayi amen. To a very high level. Mase umazi kulo level. Khetha ukufa. Yes. Uyabona mase wena nokholo usuka lana ngisho ukudla kuthiwa kuku, uthi ngisho ukudla kuku. Uthi Jesu wami. Hallelujah. Yobesa. Batoni. Jesu wami. Uyaphiwa. Akho kudla tafuleni. Akho kudla endlini. Awesatisfied lutho. Izimo mazikuwo. Ngoba liyadingeka izinga umaze zingeni lobukhulu ebuNkulunkulwini. Awu amen. Uyabona uJesu mase ungandlula endodaneni, sewufika ku stage sokuthi uNkulunkulu. uJesu uyaphila iyobesa. Akho kudla etafuleni. Abantwana banami. Oh, hallelujah. Ngoba sawumazi ku level high. Oh, amen. Kwafa indoda la uJesu. Wayezolanda wena ukuthi Yesu. Amen. Awufundeleke la verse number 1. Verse number 1. Sengathi mina ngibekezelela ebukulweni bami. Awubheke nje umpastor ukhawula ukhuluma emazwi kanje. Uthi ngibekezeleleni ebukulweni bami obuyingcosayo. Ubula kodwa kunjani? Ngoba okonke kaNkulunkulu kulomhlaba kubukeka kuyisiwula. Amen. Kanti uhlakaniphile emazulwini. Hallelujah. That is why athi umpostoli buyingcosana. Hallelujah. Oh amen. Ngoba wena waziwa ngamazulu. Amen. Oh amen. Manje uthi ngibekezeleni lobulo obuyingcosana. Amen. Namhlanje ngizothi ibandla likaKristu ake lingibekezelele kulobulo obuyingcosana. Ngoba ngizokhuluma imfihlo yamazulu. Ngizokhuluma ivangeli lasezulwini hayi labantu. Angizili ngizoshumayela ivangeli labantu. Ngizoshumayela lasezulwini. Manje ngilingisa amazwi kaPastor ngibekezeleleni. Ebuleni bami obuyingcosana. La ebantwini mawushumayela ivangeli lemfihlakalo yisiwula. Mawushumayela ivangeli lobungcwele yisiwula. Awu amen. Ake ningibekezeleleni ke la. Kulobula bami obuyingcosana. Buyingcosana mawumbheka ngisiwula. Kodwa ezulwini babona omunye umuntu ohlakaniphile. Owuzibekela igolide lakhe lezulwini. Ngoba lithi iBhayibheli kuyosiza ngani uyibekela ingcebe emhlabeni. Awu amen. Uyabona mawumuntu ohamba ongamazi uNkulunkulu, ukwazi ukuyibekela ingcebo la. Lenhliziyo yakho besibana. Kanti ngale kathi uyibeka ezulwini, lenhliziyo yakho ibasezulwini. Ingcebe ezulwini. Amen. Ungalalela abathi beka ingcebo la. Uthe uNkulunkulu nina umsebenzi wenu funana okwasezulwini. Seek first the kingdom of God and his righteousness. Amen. Seek the righteousness of God. Amen. Hallelujah. Amen. Bekezeleleni kulobubula bami obuyingcosana. Athi uJesu chapter 11 verse 25:8 to 8.
athi uNkulunkulu ngiyakubonga Nkosi yezulu nomhlaba athi ngoba ukufihlile kwabakhulu nabahlakaniphileyo bakuleli lizwe wakwambulela izingane awu amen kwambulela ivangeli lambulela ononeni bathi laba abanamagama labashhlala abashuli ivangeli lambulela ononeni abangenagama manje Jesu ngiyabonga Nkosi yezulu ngiyabonga baba ngoba lokhu kufihlile kwabakhulu nabahlakaniphileyo bakulomhlaba kodwa kwambulela izingane. Hallelujah. Hallelujah. Awufundeke la. Verse number 1. Sengathi ngingambekezelela ebukhulweni bami bokuyingcosana. Awu kuyingcosana. Yebo, ngibekezelele. Khuluma indoda yaThixo la. Khuluma indoda izinto zasezulwini. Le ndoda mayikhuluma la igcwele izulu. Oh amen. Yasayisukile kulomhlaba. Spiritually engasekho kulomhlaba, physically yayikhona. Kodwa spiritually yayikwelika moya. Ngoba yayihlala ikhuluma ngezinto zefihlakalo zasezulwini. Amen. That's why umpostoli ngeke baze bamuzwe ngenyama. Amen. Angeke umuzwe umpostoli Paul ngenyama la. That's why bazomphambanisa. Awu hallelujah. Baphambanisa indaba yegrace, baphambanisa nendaba yomthetho. Ngoba bamzwanga. Bamzwe enyameni hayi kwelika moya. Bawungamuzwa kwelika moya. Awu hallelujah. Ivangeli liwumoya. Nawudinga ukulibumukela ngomoya. Awudingi ukulamba ngokwenyama ivangeli. Amen. Oh hallelujah. Amen. Ngingakhuluma kuncane nje la. Amen. Awuzwe uJesu uthi khuluma nabapostoli. Ngike ngayikhuluma lento training. Hey, kwadideka abantu. Ngikhulume. Uthuma abapostoli. Ngathi ngakhuluma lento training. Wenze omunye wahlamba nami wathi mfundisi awuyichazele kahle le ndaba ngizwe awumchazele. Khuluma into yabo 2003. Angibuza ngathi hayi ishumayela imfihlo ngosina. Ngathi yabona le imfihlo. Hayi ngabuza ngathi hani nje le. Uma uJesu ethuma abapostoli ethi hambani nishumayele ivangeli ezweni lonke. Uthi hambani nishumayele ezweni lonke. Ngase ngiyabuza umbuzo. Ngathi ukulalela nje wena le statement sikaJesu. Bocabanga ukuthi bekakhuluma nale 12. No. Babe ufika la eSouth Africa. Yo. Babe ufika benjani la eSouth Africa? Yeah. Hallelujah. Amen. Babe ufika nini? Amen. Wayengakhulumi nabo. No. Wayekhuluma ne-generation to generation. Amen. Ukuthi hayi lami ivangeli izomultiply to generation to generation. Hallelujah. Amen. Uthi ke makuvela le nalo lizoshumayela. Amen. Makuvela le generation izoshumayela lo le. Amen. Makuvela le ishumayela le kanti izofika isikhathi la generation lishintsha khona. Kodwa uNkulunkulu besavusa iremnant. Amen. Ngekhathi zokugcina. Amen. Ukuthi izoshumayela le labapostoli. Amen. Lele labishukela labantu yilo le labazolishuma. Yes. So umbuzo wathi babe ufika benjani la eSouth Africa? Babe ufika nini benjani? Thina sasiyobathola benjani? Over 2000 babe ngafika abapostoli. Wayekhuluma ivangeli lakho ukuthi izogcwala umhlaba. Oh, yes. Amen. Ngoba beqiniso ngeke phela lingakasuki ibandla. Fanele kuze kusuke ibandla la bese kusala abamanga. Hallelujah. Awufundela igama likaJesu. Amen. Number 2. Uthi ngokuba ngiyanishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu. Ngokuba Uyazwa lana ukuthi lo muntu lo akashisekeli nje abantu ukuthi bagcwale ebandleni. Kodwa bafuna baye ezulwini. Amen. Uthi ngiyanishisekela ngokushisekela ngabanye. Kusho ukuthi imbewu kaNkulunkulu ingene kuwe. Amen. Uyabona kanti kathi ushumayela iqiniso usuke sewungenwe imbewu kaSimakade. Usuke sewudla izinto zasezulwini. Usuke sewudla ivangeli likaJehova Sibawo. Manje sewushisekela njengaye. Manje malingenzi kahle ukukhuza right there. Hey. Ayenziwa nje lento ebandleni kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu sewungelela kuwe. Amen. Awu amen. Amen. Uthi kwenye indawo uthi ngomlomo wami ngimemezela zonke indaba zomlomo wakhe. Amen. Chapter 119 verse 13 and 14. Funda la.
Uthi ngokuba ngiyanishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu. Ngokuba nginendisele endodeni. Ngokuba nginendisele endodeni. Uyintenze ukuthi umpostoli anishisekele ingoba efuna ukunendisela. Endodeni. Amen. Kodwa namhlanje gcwele abantu amadoda akwendiselwa kuwo. Kodwa la umpostoli ubendisele endodeni. Kodwa umhlaba ugcwele ngamadoda okwendiselwa kuwo. That's why bekhona bekhothamela sebengonkulunkulu. Sebeyakhozwa abantu. Baphathelwa amabhayibheli. Madoda. Amen. Saze sakubona. Hey, uyazi kwasivelela okwavelela uJeremiya. Uyazi uJeremiya mawafunda ngizokutshela ngalesikhathi. Amen. Uverse 7 wakhona. Amen. No 20 wakhona. Ngiyashebela. Amen. Unendoda lapha kuJeremiya chapter 20. Bathi uPhashuri. Naye bekafana nalamadodana kaEli. Amen. uPhashuri ezalwa umprofeti omkhulu wakwaIsrayeli kodwa emelele noJeremiya engafune ukuzwa lutho ngevangeli kaJeremiya. Amen. Phashuri waze wamshaya wamfaka etrongweni. Amen. Wamfaka etrongweni emshayela ukuthi ushumayela iqiniso. Asiye awuqhubekela pasicela. Ngokuba ngishisekela ngokushisekela kukaNkulunkulu. Uyabona thina ngoba silana sibiza ibandla leNkulunkulu ukuthi alibuyele buye. Sishisekela ibandla leNkulunkulu ngokushisekela kukaNkulunkulu. Sikhala njengoNkulunkulu ukuthi ibandla libuyele kuNkulunkulu. Amen. Alisuke ezandleni zabantu manje. Amen. Hallelujah. Kanti isikhathi eside ezandleni zabantu abalisehlathini ibandla. Manje isikhathi sokuthi libuyele ezandleni kaSimakade. Ngiyanishisekela ngokushisekela kabani? Awufundi iBhayibheli la. Ngokuba nginendisele endodeni eyodwa. Enjani indoda? Eyodwa. Base kuvela amadoda amaningi manje. Kwagcwala amadoda umhlaba wonke. Kanti la sendisele endodeni enjani? Eyodwa. Awu amen. Singakhoda njani la? Ngoba laba abandisele endodeni eyodwa fanele babe ngokhoda omhlobo. Amen. Amen. Hawu haleluya. Amen. Siyeke umsebenzi siyeke ukuthi siyoshumayela siuyeke. Shiya umsebenzi wakho kade usebenza kamnandi futhi. Mina bengisebenzela kamnandi. Yes. Mina bengisebenzela kamnandi. Mina futhi bengibona kamnandi I was happy about myself. Bengasele indaba lokuyohola enye imali. Yeah. Aphumela ubizwa. Uthi ubizwa lo. Yes, bawo. Ngaleso sikhathi always mangiphupha irapture ngiphupha ngisele. Yes. Ngiphupha kaningi irapture ngisebenza. Always uNkulunkulu ngoba ngenza kahle. Why kanti ngisala? Njalo mangiphupha kanje ngiyasala. Senze ngaphuma ngiphinda ngayiphupha irapture. Amen. Amen. Hallelujah. Khona la ngiphupha ngikhuphuka ngiyakuye phezulu inyawo zakhe ngathi isuka la phansi ziyaphezulu. Ngakhuphuka ngaze ngawufika entameni yakhe. La ngithi ngiyamahaka khona ngabuyela phansi. Sesemsebenzini ngaleso sikhathi. Why? Njalo ngezwe. Why mara mangiphupha irapture ngiphupha ngisele. Kade idols yami umsebenzi akufuneki bese msebenzi. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Amen. Amen. Ngiyanishisekela ngokushisekela kaKristu. Amen. Hayi kwami. Shisekela kaNkulunkulu ukuthi abantwana baNkulunkulu to reach heaven. We are here to populate hell and populate heaven. Amen. Hallelujah. Amen. Msebenzi wethu nje uzobuyisela abantu uNkulunkulu baye ezulwini. Amen. To make it heaven. Amen. Hallelujah. Nandaba neyinto. Funa abantu baye ezulwini. Amen. Into ezobasa ezulwini yivangeli leqiniso. Akusini ivangeli lamanga. Lama-pretenders in the church. Ivangeli leqiniso elizosa abantu ezulwini. Hallelujah. Awufundela. Usukuba nginike uKristu niyintombi emhlophe. Uyabona ukuthi uphosela ukhalelani?
ibandla likaKristu elinaba ezandleni zakhe alibambe ngezakhe izandla aliyise kuKristu lingumakoti ayi amen ongenasport ulibamba ngezandla ulisa kumnini webandla asime ngifela ibandla khona indoda efela ibandla ekumele nginise kuyo lingumakoti omhlophe. Hallelujah. Amen. Sisi ngisibandla likaJesu kuye. Yes. Mangimele ngibhabhatise ngizobhabhatisa emanzini ahambayo. Angangilise emasule ngikhulu. Noma ngifuna liye liwumakoti omhlophe ezandleni zakhe. Amen. Angizukulishintsha ivangeli lakhe. Angizukushumayela lithandwa yimi. Ngizoshumayela lakhe. Ngilise kuKristu. Lingumakoti. Amen. Omhlophe. Amen. Hayi haleluya. Amen. Uyabona la? Uyayisola wena. Uyothi mawufika mawungangena uma kukwenzekile wagejwa umbuso kaNkulunkulu ngeke ukhale ngomotha. No. Uthi angangitshenanga. Amen. Khona ngifihlela kona. Amen. Uyayibuza uyayikhalela wena uthi kwenzeke kanjani ngigejwe umbuso kaNkulunkulu kushunyayelwe kanje. Hey. Jesus. Uma ngakubuza umbuzo yini into ongayikhalela ngayo elandelela ngayo? Ayikho. Mangathi ufikile awufika ngizwe. Hey. Uyokhala ngami? Hayi umuntu washumayela kancane. Washumayela wayekufihla kuyi. La uzolishumayela linjalo lihla as raw as it is. Lihlaza linjalo I'm going to preach it. Ileyo nto engayibizela evangelini. Uzolishumayela linjalo lingamixiwe. Into yokuqala nje kwamina ngifuna uke ezulwini ungibona nje. Funa ukugejwa umbuso wezulu. Ngokuthi ngishumayelele ethandwa abantu engathandwa uNkulunkulu. Ngifuna mangishumayela izulu lingilalele. Ukuthi ngiyashumayela. And mali ngimamele lithi correct. Amen. Khulumeni iqiniso mntanami. Angifuni ukuyabuzwa le mase ngihambile ngiyobuza manje washumayela kahle lona. Wasiyobabhabhatisa kuphi? Ushumayela ivangeli lami babhabhatisa ubani awuvezwa yedwa wabhabhatisa subimphula. Yo. Sekumele ngikhothane namavesi hayi angifundisi ngani baba likhona isichibha sebedside wayebhabhatisa khona. Lamachiba ayisikhombisa lapha kwabhabhatisa ku. Ibhabhatisa sizwe khulunywa ngoJohane. Hallelujah. Hawu ndoda sewushumayele washumayele holiness 99%. Le 1% wayisaphi yona? Swimming pool. Wayisa swimming pool. Sicela funda lapha. Ngoba kuningi efanele ngeke kukhuluma. Ngapha nginovalo lokuthi Uyabona nalo umphosoni sekhuluma amanye amazwi manje. Uthi ngapha nginovalo. Lokuthi sengiqedile ukushumayela. Senginisile kuye. Kodwa bese kufika inyoka. Hey bese kufika umoya wenyoka kugcwele emabandleni namhlanje umoya wenyoka. Hey bawo. Moya wenyoka ugcwele emasontweni manje. Phezu ukudukisa abantu umoya wenyoka. Uthi abaphatha amayithombe zebandla. Uthi ababe ney'tikha ebandleni umoya wenyoka. The deceiver. Le nyoka yabakhohlisa ekuqaleni kuneWeva yiyo le operator manje. Qhamuka seyinamakhanda amaningi awasesiwu-7 manje. Se-modern. Ayidlali. Thola indoda iyalazi iBhayibheli iyalazi yalifunda. Futhi iyakwazi ukulishumayela iyawachaza amavesi. Kodwa khona iphesenti elingekho. Asifaka ukushumayela. Amen. Amen.
Mina nje futhi ngajabula kusegcwele amadoda azoshumayela ngihlala phansi. Hallelujah. Unekushumayela. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli lishilo vele umpostoli Paul wathi niqaphele ningabi ngabafundisi abaningi. Nizomukela ukwelahlwa. Lokufundisa akusiqualification yasezulwini. Ikholile. Siyabizwa la. Sihamba ngobizo la. Asahambi ngendlela yethu la. Sihamba ngobizo la. Ubizela ukuzoqondisa ibandla likaNkulunkulu ulifake esiporweni. Khona basikhipha esiporweni. Yeah. Sihamba ngobizo la. Amen. Ukuthi ezulwini basibize bathini. Pastor Mike udele konke ingoba uzizwa ukuthi ubizwe wathini. Amen. Hallelujah. Amen. Sibizela ukuyakha ezulwini la. Asibizele ukuthi singena ngokuthi singabapriest abakhulu. Singabo archbishop. Kukumala abantu bakhona bangabo archbishop. Asuka. Inyoka ngiyayisaba yasi. Inyoka yakhohlisa uyiva. Idlala ngabo namhlanje. Bangabo bishop. Bafaka ama-position amakhulu emangaka. Bezisokole ezimhlophe. Yo. Ngeke ngalezi zinto. Uyabona i-5-fold ministry oyibheka kahle i-5-fold ministry. Yonke ibhalwe ngama-small letter. Kusho ukuthi akusiyi-position le. Yes. Mawubheka umpastori ubhalwe nge-small letter la. Mawubheka uprofet ubhalwe nge-small letter. Akusinto yale uthole igama nje. Hey, Lord. Teachers kodwa bakhuphumele bangaka. Hey. Uthi uphosela igama liyabulala. Satan. Satan. Awufundela? Siqede lento. Kepha nginovalo lokuthi njengalokhu inyoka yamkhohlisa u-Eva ngokuqina. Ngamanye amazwi uthi umpostoli lento eyenzeka ekuqaleni yilento eyenzeka lana ekugcineni. Amen. Mayikwazile ukukhohlisa laba nalabi abakhohlisa. Ikhohlisa bokuqala, ikhohlisa nabokugcina. Inyoka le. Njalo. Inyoka le. Hallelujah. Funda, njengoba yamkhohlisa uIva yenzani? Kanjalo izingqondo zenu mhlawumbe zingadukile. Uyabona ukuthi inkinga le? Uyabona kusukudlala ukudukiswa kwengqondo. Usathane mayifuna ukubamba ikholo afuneka libambe la adlale la. Ngoba umuntu amaqhinga lo udlala la engqondweni. Hallelujah. Abambe la engqondweni. Ukuthi umntazana ahlekelwe ivangeli la engqondweni. Yes. Bangakanani abantu bebhesilate evangelini? Satan. Baze bafe bebhesilate kufe nabafundisi khona omunye bekemlalela. Khona lo bekemlalela wasedatha. Yazi ngeke ngathi nje ke YouTube le 2 minute nyana. Ngabona cha udlalile uSathane ngayo. Uthi ushumayele about 20 years eshumayela. Namhlanje insindisa akayifuni la ihambe khona. Yo. Bawo. Hayi nemaza ngisho manje ngizomusho la. Yamazi. Neyamazi. Hey, Lord. Wasedatha. Hey. Uyabona nje ukuthi umdlalo wena. Shumayela iminyaka emingaka namhlanje akakafika ezulwini kanti reason yokukholwa yini? Akusukuthi kufanele uyofika ezulwini. Akakafika ezulwini sewuyeke phansi. Bonke le bandla belilandela selilandela lehlathini. Ngabona ukuthi uSathane akusumdlala. Sintanga yomuntu uSathane. Ngiyangimcela every day uJesu Nkosi ungisize. Ungisize. Ngicela ungisize ungibambe ngesandla Nkosi. Angeke ngikwazi ukumelana nale ndoda. Yakwazi ukudukisa ingilosi sezulwini beke yini mina? Sathane akadlali. Sathane kulethela umuntu ozokunikelela ngeMercedes. Yes. Mercedes. Akuvala amehlo. Edile ngawo. Hamba kuze uDavid. Yeah. Singakudlulisa kancane kuDavid. Amen. Angisho uDavid wamvala amehlo. Yes. Ulala nomfazi kaUriya akaboni ukuthi ku-wrong. Yes. Mayeqeda lapho yona nje uUriya ufuna ukuya kubulalisa. Yeyibona. Mayeqeda uhlala kamnandi yakhothela eJoseph. Semthathile umfazi kaUriya ubulela uUriya uthi akwenza akaboni ukuthi wenza into wrong. Uhlala kamnandi esitulweni sakhe esikhulu uDavid. Uyinkosi. Hey. Ufile uUriya. Thathi umfazi kaUriya sewulana. Akaboni into wrong. Akaboni into wrong.
kwadingeka kuze kufika aboNathaniel. Yes. Wathi efika uNathaniel bavuleka amehlo kuDavid, hawu kodwa sokuyesogwenu. Abazalwane bayabukela bengaboni, balahlekelana noNkulunkulu bengaboni, balobe bathi basendleleni. Ngashimana umlayezo ukuthi ethembisa uSathane. uSathane mayefuna ukukushaya, mayekushaya uSathane akakukhiphi. Ha? Uyabona uma uhamba ku-freeway kunale line abathini i-barrier line, awufuneki utholanga lengana. uSathane uyakwazi ukuthatha athi hamba ngapha line, sewungale kweline uhamba endaweni kuphela leyayo line awusekho, wena uyazilonga usakho ukuthi hayi mina ngisahamba nanti isondo ngisangena esontweni, kanti sewungale ku-barrier line. Jesus. Athule nje uphikwa into eyi-one ukuthi hayi ngoba seku-barrier line so cross i-line le sekakwindawo le-wrong, amaphoyisa mayengamthola lapha azombona. Kodwa yena ubona imoto ayisesandlule fufu isahamba la, hayi sahamba sonke sisesekulile sem-track, kanti kudala kushifta akakukhiphanga all together. Ukwenza ube yimemba ubeke futhi kushumayeleke futhi, kanti sengale kweline. No, Bawo. Hallelujah. Uyabona ngoba sekuqhamuka ama-traffic cop athi ndoda ufuna nini, awuhambe la wena la. Amehlo Siyakubhala amehlo avalekile. Sonke sikhulekela ukuthi ibandla livuleke amehlo kule khathi zokugcina. Funda siqede sithandaze. Amen. Amen. Uthi mhlawumbe zingadukiswa ziyeke ubuqotho nobumhlophe ngabuKristu. Uyabona ibandla lakhiwa ngani ke abazalwane? Fanele ibandla libe njani? Libe mqotho, liphinde libe mhlophe ngakuKristu. Hayi ngasebantwini, hayi kubafundisi, hayi kubishop, kodwa libe mhlophe ngakuKristu, libe mqotho ngakuKristu. Ibandla likaKristu fanele lifuze yena, libe mhlophe ngakuKristu, liphinde libe mqotho ngakuKristu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi manje ngiworried ngani? Yeah. Nginalokhu ngani ukuthi kungenzeka njengoba inyoka yamkhohlisa, nani kungenzeka niyeke ubumhlophe ngakuKristu nobuqotho ngakuKristu, kanti ibandla maselakheke kahle nomikholo umzalwane mayesakheke kahle ngevangeli uba mhlophe ngakuKristu, abe qotho ngakuKristu. Hallelujah. Amen. Funda sithandaze. Verse 4. Ngokuba uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu. Uyezwa ke manje ukuthi kunenkinga. Kufika omunye umuntu uyashumayela naye, kodwa ushumayela omunye uJesu. Uyabona ukuthi ivangeli inkinga kanjani? Uyabona ukuthi ivangeli lifanele lihlole yonke into. Hallelujah. Ungapheleli nje kuthena hayi kushiyayeliwe, hlola, iba nomoya wokuhlola. Lithi iBhayibheli abaseBeria babe bahle, babehlola imbali ukuthi zonke izinto ezishinyayelwe ngabapostoli zinjalo na. Hlola ukuthi yonke into injalo na. Amen. Hallelujah. Amen. Funda. Esingamshumayelanga noma namukele omunye umoya. Uyabona ziwu-3 lezi. Eningawamukelwanga. Uyabona la ukuthi ziwu-3 lezi. Kunomoya omunye, kunoKristu omunye, kunevangeli elinye. Uyabona ukuthi usankingene engakanani ngesikhathi esikuthi? Uyafanele uhlala yonke into hlolana umoya ukuthi bangabakaNkulunkulu ngoba kunamanye amavangeli, kunabanye oKristu, kunomunye umoya. Hallelujah. That is why ke lo munye umoya uvumela yonke into, lo munye uKristu uvumela yonke into. Awu hallelujah. Leli linye ivangeli livumela yonke into. Bawo. Ngoba ngelinye ivangeli akusilo leli elishinyelwe umpostoli. Bawo. Awufunde la. Noma elinye ivangeli eningalamukelanga. Ukubekezelele kakhulu. Awujambe uyofunda uverse number 12 no 13. Verse number 12. Yes. Kepha engikwenzayo ngizakukwenza futhi ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyane benjengami kulokhu sibaphuca ithuba laba bafuna ukuthi bafunyane
njengathi kanti abanjengathi. Amen. Awu amen. Banjengathi ngaphakathi hayi ngaphakathi. Awu amen. Ngaphakathi lokho sikushumayelayo siko lokho abakushumayelayo. Thina singapha uKristu wethu ungaphakathi nangaphakathi. Amen. So kufanele sibaphuca ithuba labo abafuna ukuthi bafumane benjengathi kanti abekho njengathi. Awufunde iBhayibheli lapho. Amen. Njena engikwenzayo ngiyakukwenza futhi ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyane benjengathi kulokhu abazibonga ngakho ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Bangiyini labo? Abapostoli bamanga. Uyabona ukuthi uphila esikhathini esinzima. La ushuma uphila khona kunabapostoli bani? Bamanga. Kodwa nabo ngabapostoli. Awu amen. Bagcwele umhlaba wonke. Uye Nigeria bakhona. Uye Europe bakhona. Kodwa ngabapostoli bani? Bamanga. Angisho abanimele iqiniso abapostoli bamanga. Iphiphi iqiniso bayaliphendukazela. Bathi uzongena ngegrace ngoba abapostoli bani? Bamanga. Uyabona uphila esikhathini esinzima. Uphila la kunabapostoli kodwa bamanga. Manje ithi inkosi yabaseBeria ithi babe bahle babehlola imbhalo ukuthi ngempela lento abapostoli ababashumayeza yena injalo na. Sasinebandla lingahloli thina. Elivele lingene nje njengezimvu zingene esibayeni. Awu amen. Kanti fanele uhlole ukuthi ngempela laba bangabapostoli bakaNkulunkulu noma abamanga. Ngoba nabo abamanga bakhona bayashumayela baphethe iBhayibheli. Bayalazi futhi. Amen. Yakubakhona. Barazi kakhulu ivesi. Njengomoya ingcwele wena ukuthi ubanqobe. Ngaphandle komoya ingcwele ngeke akulunga. Awufundela abapostoli bamanga. Ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga. Izisebenzi ezikhohlisayo. Izisebenzi ezinjani? Ezikhohlisayo. Uyabona ukuthi uphila esikhathini esinzima la izisebenzi ziyasebenza kanti isebenzela ukukhohlisa. Isebenzela ukudukisa. Hallelujah. Awu amen. Awufundela. Baziguqula abapostoli bakaKristu. Bazali? Baziguqula. Baziguqula abapostoli bakaKristu. Umhlaba ophila kuwo. Sizokulethela le warning nje ukuthi be vigilant. Be alert. This is the end time. Lithi iBhayibheli kuyoze kulahleke nabakhethiweyo makungenzeka. Bekulahlekiswa ngabapostoli bamanga. Hallelujah. Abadukisi bekhathi sokugcina. Awufunde siqede la. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. Uziguqula yini ke lo? Ingilosi yokukhanya. Manje uzoluka wena. Uzoluka la nayo uguqula ingilosi yokukhanya. Awu amen. Uzoluka la. Uyabona ukuthi uzengene ngakanani? Uyafika ezulwini udelile wena. Awuke kuSathane. Ngoba uyiguqula ingilosi yane Yokukhanya. Kodwa kunye kwabaza sawethu. Le ndoda yayigcwele uNkulunkulu. Futhi ungathi ngalisho legama lakhe. Jinjanene. Thiwa wayigcwele uNkulunkulu yaba. Thiwa loba mayongena etraining noma mayenza imvuselelo kwakunyakaza amadimoni. Unyakaza. Aye confess engakafika eseze endleleni ezongena. Ngendlela begcwele uNkulunkulu ngayo yaba. Thiwa yayigcwele uNkulunkulu le ndoda. Mayothenga esitolo fanele ukuthi mayethatha ushophathi uNkulunkulu ngicela kancane nje baba ukuthi wehlise angisakwazi ukuhamba estradini amadimoni aya manifesta ehamba uyeza makuzwa lo yababa kwakunyakaza amadimoni wahlala uSathane nomstadisha wathi singamshaka kanjani lo baba singayishaka kanjani le ndoda egcwele uNkulunkulu kangaka gcwele uNkulunkulu le ndoda endlela egcwele ngaNkulunkulu ayeza uSathane ukuthi hayi ngisenkini kodwa weza nawo amaqhinga ngoba indoda yamaqhinga uyiguqula ingilosi yakhe yokukhanya. Hallelujah. Weza namaqhinga asiye sithi siye kodwa wayigcwele uNkulunkulu kodwa weza namaqhinga. Hallelujah. Ngoba usomaqhinga qhinga. Maningi amadoda kaThixo uSathane washayina abekade egcwele uNkulunkulu.
ngenxa yokuthi uzezigilo seqala wawashaya phansi ngokunganaki ngongaqhubeka kakhulu nje yabona emotweni akadlalela hayi yabona uya excela la imalini awuya excel sathana akahlali Sincede baba. hayi lapha ngedlala uye wenza sure ukuthi hayi uyakubala athi abesifazane maye ngidlulile esifazaneni wangidlula ipride ngiyibekile uzoletha ipride maye ngalethanga ipride hayi uthi hayi yona ngifuna ukubashaya ipurpose kaSathane ufuna ukushayela ibandla likaKristu libe flat nedwa ufuna ukuthi uNkulunkulu mkhulu kunawe haleluya kodwa ngokaqaphela amadoda kaThixo amaningi njengamanje kunamadoda kade ehamba noBhengu ngikhuluma manje agcwele la eSouth Africa abehamba naboBhengu nabongidi akhona la kodwa imessage akusesiyo le ayishinyela ngesikhathi sikaphili akusesiyo imessage le ayishinyelwa ngabongidi namhlanje kodwa agcwele khona la eSouth Africa ashintshile imessage bekahamba namadoda kaThixo bongidi madoda akutshela kahle ukuthi ufanele wayincike kumoya ongcwele kuphela ungabi namanye amahope ube nehope eyi-one only God the one who died and rise from the dead namhlanje lawo madoda awushintshile umessage kodwa bekahamba namadoda kaThixo begcwele uNkulunkulu haleluya usithandazele mama ngiyakela usithandazele Babegameni elihle lomfowethu Jesu Kristu waseNazaretha. Almighty God, we thank you. Father, we bless you, glorify you. Mighty God, siyabonga izwi lakho. Izwi lakho linguwe, linguyebo, lingu-amen. Izwi lakho alijiki, aliguquki. Sibongile idala weyinsuku. Ukhulumile kahle nathi uNkulunkulu. Siyakhuleka mdala weyinsuku siyophuma siye emakhaya. Baba sambe nalizwi lakho ngoba wena Nkosi uthe izwi lakho Baba sizindle ngalo ibusuku nemini. Heavenly Father, siyabonga inceku yakho siphe yona Nkosi esondle kangaka. Heavenly Father, ngathi ungayigcwalisela uNkulunkulu in every need, Lord, in the name of our Lord Jesus Christ. Kuba wena uNkulunkulu, wena wedwa uNkulunkulu, akekho omunye onjengawe futhi akekho ofana nawe. Heavenly Father, we bless you, we thank you. Mqinise Nkosi emandleni wakho amakhulu. Father God, we pray for more wisdom, anointing, Lord, in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, when uthembisile wathi uyikushiya uyikusiyeka nangale insuku zokugcina Baba sikhulekela ukuthi Nkosi mawubonakaliswe unguThixo. Heavenly Father, mawuhambe nathi indlela zonke Baba sambe uNkulunkulu siphila ubungcwele bakho siphila ukulunga Baba ubuqotho phambi kobuso bakho uNkulunkulu. Heavenly Father, siyakholwa izwi lakho ngoba izwi lakho linguyebo lingu-amen. Heavenly Father, ushila inceku yakho ukuthi baye KZN. We pray Almighty God ukuthi bahole endleleni bahambe nawe uNkulunkulu ngoba Nkosi uma ungekho abuyikuhamba endleleni. Father, we pray for the presence of the Almighty God to take control and to take over. Intervene, O Lord Jesus Christ, in every situation, mighty God, because you are bigger, you are mightier, you are above the sea, you are above the ocean. Akukho linganiswa nawe, akukho kufaniswa nawe. Baba sithi uphakeme, we exalt your holy name nasentambama. Lord God Almighty, in the name of Jesus. Baba siphuma sayo emakhaya Nkosi, sicela ukuthi besuhamba nabo bahole nasendleleni zabo, because God uthe wena uma siminga kuwe ubani omelana nathi. uNkulunkulu siphuma kule ndawo imanga kithi. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, we pray ukuthi Nkosi mupha amandla to save more souls, God, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Baba, we thank you, we bless you. May you cover us with the blood of Jesus, Almighty God. May you take control and may you take over in Jesus' mighty name. We thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngekugcineni okunye announcement. Angisho njengoba sazi sinamaholimisele ase Soweto. Nabo bayibambile namhlanje iholimisele yabo. Then thina sinokusibajoyina on Thursday Soweto. Kodwa nangapha kuyaqhubeka iholimisele. Amen. Amen. And then okunye ke bazalwane last njengoba besibhapatisa this Saturday sibuya kube nabazalwane abeke bangifonela before base Cape Town bathi bafuna ukuza kwathothi ke kube nama imsebenzini bake baye babambeka
abakwazanga ukuthi bareleaseke this weekend esibuya kuyo ukuyobaptiza. So next weekend nga-arrange nabo before sizoya ku-baptism mabengitshela ukuthi isikhathi sabo ngeke sibavumele ukuthi babe khona la. So on Saturday bazobe bela, Friday kuzodinga ukubabaptisa on Saturday. So kukhona abanye bebengifonele bethi bacela ukujoyina, manje ngizange sabakhumbula amagama nani. I don't know ukuthi kuzoba kanjani, but ke mhlawumbe abanye around abangazange bakhona ukubaptizwa kuzodinga ukuthi bakhulume basi-contact kuma-details wethu ukuze sizo-arrange that baptism nabanye, because laba abase-Cape Town bazofika la on Friday. Abase-Cape Town ngathi bayi-4 kufanele babaptise. Omunye bekafonela namhlanje kushuthi bekazoba ngo-5, but ke due to ama-arrangement wakhe ngathi ngakakhona, but kuzofika bayi-4 at the moment. Amen. So siyacela ukuncediswa lapho kuleyo baptism. Amen. Ya Saturday. Bese ke kuba ile yase-Durban nge-25. Amen. I think you know.